Sterile periods abantwini besifazane abayesikhathini ngokweqile usofuna ukwamisa manje nga period uyesikhathini ngokweqile iphele kudala 7 days yakho usulanda 2 weeks umunye sekelanda inyanga ubulawa ukuthanga amaphetho lebe lesikhathini uyazibuza nokuthi kenze njani ngasikhathini kangaka kodwa uzithola impendulo omunye maka esikhathini uba nama pain andlulele uba nama pain ayisimanga man agcina ngasazi naye ukuthi kahle kahle sekumele ukuthi ayenzeni ngoba lama pain lawa ayambulala ufuna ukuthi moya esikhathini uye ngendlela ekahle and futhi ufuna ukuthi moya esikhathini uye ngamalanga kahle ungaye kuze kweqe umuntu wesifazane ongaye esikhathini noma esikhathini kuze kweqe usuka nenkinga esibelethweni sakhe okuyinkinga le ejulile futhi engamenza ukuthi agcine seka-affecteka isibeletho makafuna ingane angasakwazi ngisho ukuyithola lokho-ke kuye kubanga into eziningi zokuchaza ngelinye ilanga kwamanje uthi qaphu nje lapho phezulu into engabanga lokho ukuthi unesipho sabantu abadala uma ngabe umuntu spiritually gifted kodwa into ezakwazi kahle ngokuphelele isitho lesakho sangasese angeke sisebenze ngendlela ekahle uze isikhathi eside uma uyile futhi mapheni wakhona awubekezeleki uze ngendlela engekho normal esikhathini igazi lakho lophuma isikhathi eside because ukusesenengula abantu abadala umuntu usuka klinikhiwe uklinika ngokusetshenzwa ngemithi engeyona ekahle ukuthi ke manje bayakuvala isibeletho abantu bayakuthakatha uma ngabe ugadla ngemithi emibili isibeletho sakho ngeke sisebenze ngendlela ekahle ngoba isibeletho yisona esibamba ukushisa isibeletho is part of umsamo therefore uma ngabe into sokovele bayazigadla ngemithi emibili isibeletho sakho ngeke sibe kahle ubona namhlanje nabantu abakwazi ukuthola ingane is because of ukugadlwa ngemithi emibi noma ukukhaleka into ethile emsamo ukubanga futhi abantu abadala kuyakubanga ukuthi isibeletho sakho singabi ngendlela ekahle uma ngabe esikhathini ensuku zakho zokuyigeza uye ngendlela engajwayelekile kodwa ke njobe nazi nani umkhulu bezitha ukuthi ingane sixazululwe ile ngekho uma ngabe unenkinga kwesikhathi eside noma uya kabuhlungu noma uyitotal thola nayo impandi izokulekelela unendlela ukuyisebenzisa uma ngabe ufuna ukuya unendlela ukuyisebenzisa uma ngabe ufuna ukustop ukuya kunendlela ukuyisebenzisa uma ngabe ufuna nje ukuthi uye ngendlela ekahle amapeni awufuna abe maningi kakhulu yamacala seyidilika ethi ukhumbule ayikho inkinga nganasixazululo ukuze libe inkinga kusho khona kunesixazululo